Inyunyana yothisha iNAPTOSA ithi umnyango wemfundo ephakeme umemezela lolu hlelo olusha kepha awukayixazululi inselele ababhekene nayo eyaqala ngo-2019 yokungakhokhelwa kothisha basema-TVET abangaphezu kuka-700 imali yokuthuthukiswa kwey'fundo. It is a standard norm that anyone who upgrade the qualifications has to be compensated, put to the right notch, and also he must be paid their back pays as a lump sum. But the department is not paying those monies to the employees. Uthina kuba kuwuhlelo oluzolekelela ukuba abafundi bathole imisebenzi ngokusheshsha kepha kunezikhalo zokuthi abaneziqu zakudala kungenzeka bengasaqasheki emafemini noma izinkampanini. If we look at it, it has its own flaws, but it also works for the students that are currently enrolled, because they will be having opportunities as presented by the department. But it also raised much of a concern around those that came around 2008. Inhlangano yentsha iSAIC ithi lokhu kungenzeka kuholele embhikishweni ezophazamisa izifundo ezweni lonke uma uhulumeni uzishaya indiva izikhalo zabo. By them feeling as if they are exploited, of course they will raise their concerns, and that will affect the whole plan and the whole syllabus. The whole system is going to be affected, and it will disadvantage the students. Enkulumeni yakhe ngesonto eledlule uManamela uthembisa ukuthi abaneziqu ezikhishwayo ngeke bancishwe amathuba emisebenzi uma befaka izicelo ezinkampanini.